Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu-ke namhlanje esesibizelo. Niyakhumbula-ke bafundi ukuthi siyayisebenzise lezi ziqephu ukuthi sibhale amagama, sipele amagama olimi lwesiZulu. Sizosebenzisa zona-ke lezi ziqephu sakhe-ke amagama esibizelo sanamhlanje. Esibizelweni sanamhlanje-ke umsindo ovamile uthi y. Igama lethu-ke lokuqala lithi iyoyo, iyoyo. Sesiyathatha-ke lapha ey'qephini zethu siyabhala igama sithi i y o y o bese siyalifunda-ke igama lethu sithi iyoyo, iyoyo. Igama lethu elilandelayo lithi imeya, imeya. Sesiyathatha-ke futhi lapha ey'qephini zethu siyabhala i m e Y A sesiyalifunda-ke igama lethu lithi imeya, imeya. Igama lethu elilandelayo lithi esibayeni, esibayeni. Sesiyathatha-ke lapha kulezi ziqephu zethu siyabhala-ke sithi e S I B A Y E N I Bese siyafunda-ke sithi esibayeni, esibayeni. Igama lethu elilandelayo lithi liyana, liyana. Sesiyathatha-ke lapha ey'qephini zethu sibhala igama elithi liyana, sithi L. I Y A N A bese siyalifunda-ke igama lethu lithi liyana, liyana. Igama lethu lokugcina lithi bayabona. Bayabona. Sesiyathatha-ke futhi lapha eziqephini zethu siyalibhala igama elithi bayabona sithi B A Y A B O N A bese siyalifunda-ke igama lethu sithi bayabona, bayabona. Siphele lapho-ke isifundo sethu sesibizelo sanamhlanje bafundi. Nisale kahle, sizobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.